Sinibingelele kwiGamzo TV, nibingelelwa uGamzo umfoka Gamede phansi emzimkhulu esigodini saseMiyembe. Njengenhlala yenzeka ke siphinde yabonana bakwethu babukeli beGamzo TV. Esizocela nikwenze ukuthi ni subscribe, ni like ivideo bese nishiya ama comment ngenzansi. Njengoba nibona ke lapha sibona uThibela igidangoma elibuye futhi livume lapha engomeni lincedisane ngokukhanda ingoma noKhuzani osebenza ngaphansi kaKhuzani. Siyabona ke uthenge unyanyavu lwemoto yeAvanza, siyambongela umfoka Mpungose. Sibonile lapha enkundleni zokuxhumana uFacebook uKhuzani eyifakile lenkabe enqoma ukuthi iqale yakha emva kokwakha yabe isilobola, ithe isilobole sizothenga imoto manje isizoyijabazela. Sibongeke umfoka Mpungose, muhle umsebenzi uyancomeka. Okunye ke sikubonile futhi ke osukwini lwanamhlanje siphinde sabona yona indlamlenze uKhuzani, njengoba sazi ukuthi uke wahamba eyoxolisa umntwana wakwaPhindangene. Ube seveza imvu ahlatshiswe ngayo umntwana wakwaPhindangene, obese suka lapho wahlabisa nenkosi yendawo ngenkomo, inkosi yakwaMpungose, okukhombisa ukuthi uxolo lwamukelekile. Sibonge kuBaba uMangosuthu umntwana wakwaPhindangene Buthelezi ngokuthi akwazi ukuba axolele indlamlenze kulesi senzo sayo eyasenza. Ukuphawula kwakho ngakushiya ke lapho ngenzansi bakwethu. Sibonge, sizobuya futhi ngekudala ngoba niyazi indaba ihlezi zenzeka lapha kuMaskandi.